Bengamele nje ahlohlwe abantu abathambile abasabe ijele insuku eziwu10 zivele ithupha singcolile umuntu ongangcolelwe yithupha ongathi let me not put myself to this particular situation umuntu onethupha eziclean vele zikangizwe ithupha singcolile bekumele uthathe 10 days baba vele bengena ngaphakathi baba uzothi efika nje ziye eboxini igebeke eboxini izophakamisa zithi yes macingwane uyabona uyibambi baba khona into ekuthiwa ukuyibamba ishisa kodwa izophola kodwa ipholele izandleni bekumele ibambe ishisa ngaphakathi edanyana igebengu bezophakamisa zithi hayi lalela la uyintaliyani ngoba vele ithuba zingcolile utshalwa yibo King Bhakamosi bekumele uthathe 10 days alapha kodwa amandla bezobuya nawo makhulu kakhulu ungasathi so 10 days noma bekuthiwa u30 days bekumele uthathe leyo nto le siyazazi lezi zinto thina that is why ngithi mina umuntu bekhuluma la angakhuluma umuntu kunento angayi-understand ngalo umuntu angenzi content la engazi kwenzakalani 10 days bekumele uthathe baba angene ngaphakathi baba ukuphakama igama laleyo nto bekumele aphakame athi yes ngiyawuthatha u10 days kodwa khombisa ukuthi akabi nenkantolo athi hayi inkantolo angilwi nayo kodwa kulungile uma ukuthi inkantolo ithi ngirong kulungile ayinginike lo 10 days ngizowuthatha ngoba nami kusho ukuthi inkantolo kodwa ngeke ngivume ukuthi ngibe isidididi ngento engiyimelayo uma neqiniso lawo finish that is why ngithi mina ngizwe baba you were too close baba to become a hero you were too close to become a hero mistake encane oyenzile baba ukuba nolimi olubhaqambili ma umuntu awubi imbhaqambili olimini ma uxolisa ma ungaxolisi ungaxolisi ungabi nolimi olubhaqambili baba lemhlabeni uthi ngiyaxolisa kodwa ngixolisi ma kungicoxoxa amaxoxane xolisa what I'm sorry ngiyaxolisa ma ungaxolisi what let me go behind the pass it's fine insezwa lapho baba makufika uthi okay ngibulaleni kodwa baningi oKing Bhaka bazovela baningi ongiza bazovela yebo ingeneze wethu impela sibona lapha uKing Bhaka nje beveza ukuthi ungizwe umlando womfo womchunu okumele kasamukele ke sigwebo ke senkantolo ke sensuku ezu10 ke bhadle ngaphakathi ke ejele njengoba ke ekhale ngokuthi ke lokhu ke bokuzophakamisa ke impela ke izinga lakhe ke lokuhlonipheka aphinde futhi ke abe semlandweni ke afane ke naye uNelson ke Mandela ke wabhadle ke ejele ke iminyaka ke elinganiselwa ku27 ayike ingeneze wethu impela thina ke semboso sethu MTV sibafethu ke nisivumele ehlabe phasi ngedolo senje qushe idibane yona ivideo elandelayo.